hlazizinye kunhlangulana SABC yathula iRadio Bantu. Umsakazo owawuthola inhlelo zawo ngelimi zabamnyama. uKhe Masinga owayenguthisha ngokomsebenzi waba ngumsakazo wokuqala ukuba ngize ngithiwe nje nguyise kaRadio Bantu nje yiqiniso lelo eliqhakaza imbali nezithelo la ngempela imini umsunguli. Emva kwakhe kwangena iqulu labasakazi lapha kubalwa umsakazo wokuqala wesifazana omnyama uWinnie Mahlangu. Umsakazi owavelela kwaba nguCyril Kansas Mchunu. Kwakungekho lula ngaleso sikhathi ukusebenza uKhozini FM ngoba ngiyakhumbula ukuthi onke amehlo ayethe njo kulesiteshi sasisikhulukazi namanje sesikhulu esasikhuluma nezigidini zabantu insuku zonke. Ngeminyaka yama-80s umsakazo waba nedumela elikhulu waze washintsha igama lika Radio Bantu waba nguRadio Zulu. Emsakazweni bungeke uqashwe ungena uthisha futhi benga-apply bekulandwana ube hey lalela kufuneka umsakazi laphana woze uzongena kanjalo. Umsakazo waba ngokuqala ukudlala umculo osicathamiya nomaskandi. Into ebaluleke kakhulu esasi engangiyibhekile lapho ukuthi neteam yami ukuthi sithandwe abantu abasilalelayo. Akusizi ukuthi sisakaze singabi nendaba. Emuva wokhetho lango-1994 umsakazo washintsha igama wabizwa ngoKhozi FM. Abasakazi abasha babambe elikhulu iqhaza ukukhulisa lo msakazo uzofinyelela kubalaleli abadonsela ku-8 million nakwezinye izifundazwe. Yimngedwa engikhumbula kahle ukuthi eklasini ngangihlale ngithi ngizoba umsakazi. Emangikhumbula kahle kwakwazi wahleka eklasini lapho ngoba kahle hle wabona izingane ziyamangala ngoba sasisebancane kakhulu ngalezo khathi sineminyaka la ku-13. Abomsakazo bathi lokhu ngenxa yabalaleli ababaseke yonke leminyaka. Sifuna ukuthi kumlaleli akaqhubeke nokulalela uKhozi FM. Siyabathanda, sizoqhubeka senze inhlelo abayithandayo. Kakhulukazi nje ufuna ukuthi kubona izandla zidlula ikhanda. Ungcobo uthi bahleli inhlelo ezihlukene ukugubha leminyaka. Ubongani game endabeni zeSABC eThekwini.